Phila ngomkhuleko silwa ngawo nembulelo sikhulekela ukukhululwa kulo lonke ukhula olusikhubayo kulemcabango nemizwa emibi esigaqelayo khulula ugcobo Nkosi pholisa lomopho iba isibani kulezi sikhwakhwalala nokhwantalala sekukade uLucifer efuna siLucifer lakhe uthi singasifundi isifundiso zakho uthi singayilaleli imibhalo yakho kithi Nkosi kwahlwa ngokusa savundla ezibelethweni ezingavundile sinokusiholela ophathe ngenhloso bese sithi besisephutheni kepha Nkosi siphila ngawo umkhuleko silwa ngawo nembulelo lena ke akuyona inkondlo kepha ngumkhuleko wabantu abasha eNingizimu Afrika siyakhuleka Nkosi lena ke akuyona inkondlo kepha ngumkhuleko wabantu abasha eNingizimu Afrika siyakhuleka Nkosi ubuka izolo lakhe lifana nenamhlanje lakhe kanti nekusasa lakhe ulibona liyafiphala ngoba izolo ube nesifiso kanti namuhla usafisa ukuziveza okusho kona kuzoloke gidagide njalo lapha enhluphekweni kanti Nkosi ethi imkhuleko iyophendula uma ngabe sekunjani uma ukuthi ibala lethu eliziqalekiso bungemane usazise wehlisa isibonakaliso uma ngabe kuukuthi thina uqobo lethu isiqalekiso Nkosi sesiyafisa ukuba usiqaqe ngoba sinezifiso kanti isifiso zethu besinesifiso sokuba sisifeze kanti uma ngabe sesisifezile azizukuthokozisa thina ngoba nasemakhaya sashiya sithembisile isithembiso namuhla abasafisa ukuba sibuye sizosifeza uma sesifezekile bazothokoza kusho kona ukuba leli kanti liyoze lakhe lapha eziko ngoba namanje isahleli lapha lena ke akuyona inkondlo kepha umkhuleko wabantu abasha eNingizimu Afrika eshehlala phansi uloba inkondlo uqhathanisa usisi akekho ofisa ukwehlela ngenzansi kuphansi phezulu okusho kona ukuba nalolu sisi uyolokhe gidagide kulo njalo ngoba la usakhile udla imbuya ngothi uyaqhathanisa babuke ebusweni uthokozile bayabuza ukuba kanjani ngoba kukhala inkemane esiswini akukho lutho kanjalo ke nalamajazi awagqokile useyasola ukuba ngathi wona mholela lapha enhluphekweni uyafisa ukuba thola umsebenzi avule konke abathokozise ngoba yena igama lakhe ungumthokozisi kanjalo ke kuyabonakala lesi sifisa babenaso asoze safezeka Nkosi lena ke akuseyona inkondlo kepha usendlulisa izicelo ngenkondlo uyabhala wakhe isithombe magama enqondweni yakho uyafisa ukuba ubone usizi analo enhlizweni ngamagama usebeka inhliziyo yakhe entendeni yesandla sakho uyafisa ukubulula isandla sakhe singafinyeziwe ukuba sindisa Nkosi singabantu abasha siyindle emnyama ibala lethu siyasiqhaja ngalo ngakho ke siyafisa ukuba wehlisa usizo phezukwethu nathi sibe isibusiso emakhaya ethu ngoba ithina emakhaya ethu abafisa ukuba siwakhe siwavuse kanjani ke bathi indlela ibuzwa kwabaphambili kepha bona sebehlulekile angeke sisababuza Nkosi manje usenze kube yithina esiqala indlela empumelelweni emakhaya ethu siyafisa Nkosi ngokuba lena akuyona inkondlo kepha ngumkhuleko wabantu abasha eNingizimu Afrika ulwazi moya enkabeni zokhahlana